Amen. Ngiyanamukela ke ngane zakwethu eSanctuary, God Sanctuary Family Church, ibandla la uNkulunkulu esiyale khona ukuthi sithi restore ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu emndenini. Amen. Haleluya. Sibizele lokho ngane zakwethu ukuthi thina sigcwalise ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu emndenini. Ngoba yonke iplan kaNkulunkulu isebenza ngomndeni. Amen. Haleluya. Kangangokuba ihlakaniphi nezifundiswa meyibona osikhotheni zibona ababulali, zibona abantu abane violence. Zithi mezibabuka mese zithi lento eyenzeka kwi society is a microcosm of what is happening kwi family. Amen. Hallelujah. So ngaleyo ndlela i-society is a microcosm of the family ngoba i-society reflecta lezi zinto ezenzeka emndenini. Hallelujah. Mina nje ekukhuleni kwami ubaba ubeyiphuzela, ubaba uyangibona nami nginjani, so kusho ukuthi ubaba ubethandwa yintombi. Amen. Hallelujah. Amen. But into ebi-wrong ngobaba ukuhlukumeza ekhaya. Kangangokuba from a very young age ngathatha isinqumo mengibona uma ekhaya ukuthi mina angisoze ngayithinta lento esetshenziswa ubaba. Angisoze ngabuthinta utshwala, angisoze ngawuthinta ugwayi ngoba ngangicabangela kulezo zinto ukuthi izwe le banga ukuthi ahlukumeze. Hallelujah. So ngasithatha nje leso sinqumo. Ngangingazi nami ukuthi leso sinqumo engasithatha isona esabanga ukuthi uNkulunkulu ngibe noyibuthe kuye. Amen. Amen. Ngibe noyibuthe kuNkulunkulu, ngibutheke. Uyamkhumbula uAbraham? Yebo. UAbraham ezalwa inkunzi emdaka uThera. Hallelujah. Owayakha onkulunkulu baseBabylon. Yonke inhlobo kaNkulunkulu ephuma esandleni sikaThera, uNkulunkulu okhonzwayo, indlela ayegudi ngayo. Kwakunonkulunkulu ngisho abayisipeye ekhaya likaThera. Hallelujah. ONkulunkulu abayisipeye kula ngokuthi muphi uNkulunkulu enimfunayo kwindawo yenu. Benifuna uNkulunkulu omkhulu osabekayo ozoninika uThera. Hallelujah. Uphuma ehlathini abuka isihlahla athi somkhipha uNkulunkulu lesi. Aphuma uThera ehlathini, ey'ntabeni abona itshe athi uzophuma uNkulunkulu la kulelitshe onzima. Hallelujah. uAbraham ezalwe kwifamily enjenganale ekholelwa koNkulunkulu abakhiwe uyise. Ngelinye ilanga uAbraham ebunganeni bakhe wafikela ukuganga ukuthi ake ngibahlole labo uNkulunkulu ukuthi bayakwazi ukuyivikela, bayakwazi ukudla. Haleluya. Bayakwazi ukuyinwaya uma ngimchamela, uyakwazi ukuyisula ubuso uma ikokoroshe ndize ebusweni bakhe. UThera ke kwamfikela lokho, wangakudiscussa namuntu, wayanina wathi, "Ma, ngicela upheke ukharo omnandi wembuzi esencane ethambile. Ngifuna ukuyojabulisa uNkulunkulu bala ekhaya ngoba ngifuna ukuba nomahluko nami sengikhulile, ngibe negama emphakathini, and into indlela engingakwenza ngayo lokho ukuthi ngi-appease oNkulunkulu, ngijabulise labo oNkulunkulu." Wapheka uma wakhe, wabuye wabaphakela, kwahlala ukudla kwasa. Wathi, "Hayi, kusho ukuthi kunephutha elenzekile, iphunga mhlambe abafaka ngogarlic. Haleluya, abawufaka ngo-anyanisi. Ake ngibuyele kuma ngithi ma awukuspice ke manje ukudla kube mnandi." Ukuthi lento funa si-understand enganza kwethu. Amen. Manje ngicela ukuspice lokudla. Amen. Ukuspice. Ngibona ukuthi uNkulunkulu bazojabula kangakanani ngami. Hallelujah. Wakuspice umama ukudla. Wakuhambisa uAbraham. Bangadla. Amen. Hey. Bangadla. Imbuzi yesibili le ehlatshiwe. Bangayidla. Amen. Kwafika kuye ukudinwa ukuthi kanti inhlobonyo yoNkulunkulu laba, mhlambe kusho they are gods of war, maybe mengilwa nabo bazolwa nami. Waqala uAbraham wabaqaqa ngewisa, wabaqaqa ngomkhondo, lutho uphinsela. Amen. Amen. Wabalalisa uyaca endlini kayise. Amen. Uthe methu uyaphuma uAbraham eqeda, uAbraham eqeda ukubulala uNkulunkulu, wahlangana noyise, uyise sayobumba. Noma aqophe omunye uNkulunkulu. Amen. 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 Abafica uNkulunkulu balele phansi, balimele banqamuka izandla abanye. Yambuza, boy boy, wena ogcina ngikubona uphuma la kule ndlu, kwenze njani? Athi hayi bebelwa bodwa lo mkhulu becasukile ecasulwe lo mncane. Bazama ukumhlasela labancane bebhekapha lo munye wabaqaqa. Bathi ubaba wakhe amangenza isilima mina. Abaphili labantu imini ngibakhaya. Wasebuza Abraham kungani pho khonza uNkulunkulu ongaphili. Hallelujah. But isenzo sika-Abraham ekungazini kwakhe nasebunganeni bakhe sambutha waba noyibuthe. uNkulunkulu wabuthekela ku-Abraham wambutha wamsondeza. Wasethi uNkulunkulu phuma ke la manje ekhaya. Amen. Haleluya. Phuma la ekhaya. uAbraham bafowethu uqhamuka ezweni lama-Chaldeans, Chaldea, endaweni ebizwa nge-Uri. Haleluya. Elinye igama lama-Chaldeans ke bafowethu ama-Babylonians kahle kahle. Amen. Amen. uNkulunkulu amkhiphe la. uNkulunkulu memkhipha mesethi lalela kunendawo engizokunika yona. But ukwenza kwakho ungashunyayezwanga umuntu. Ungalidwanga ngisho kwi-sinner's prayer manje. Kodwa ube ne-moment of truth wena nami ubaba uNkulunkulu ngabutheka ngisezulwini lami. Ngahluleka ukukuziba. Amen. Hey, Nkosi. Nginey'nhlelo ezinhle ke ngawe manje. Yeah. Lezi zinhlelo ezinhle zakho uNkulunkulu ayibeka ku-Abraham ezize zaba ukuthi wena nami namhlanje sibe counted faithful sibalwe njengabathembekile ukuthi uNkulunkulu angasinika iministry. Amen. Ukuthi silide ibandla lakhe. Amen. Hallelujah. Hey kunama decisions owathathayo ungazi. Kanti lawo ma decisions uNkulunkulu iwona awabhekile ngoba uzokubutha. Amen. uNkulunkulu abe personal nawe. Amen. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bafowethu kuyilungelo elingandele bani ukuthi uNkulunkulu manje asibuthe. Asibuthele egunjini eliphezulu lakhe alibiza ngesonto. Yeah. Hallelujah. Sifike sihlale enyaweni kaKristu Jesu sifunde sifundiseke. Amen. Sifundiswe. Amen. Sikhuzwe, sikhuzeke. Amen. Bese nathi sikhuza abanye.